Khehla kunesipho engingazi ukuthi umdali wasidala kanjani. Yeah. Engingazi ukuthi ngesikhathi silethwa emhlabeni kwakuyini inhloso yaso lesi sipho. Khehla lami ngiyalisaba uthando. Ngiyalisaba uthando, ayikho into enamandla njengothando Khehla. Uma ngikhuluma ngothando mhlawumbe umunye angayithatha ngenye indlela, kodwa uma ngikhuluma ngothando Khehla ngikhuluma ngento esuke ekujuleni kwenhliziyo yomuntu. Yeah. Uthando Khehla liyafana nesando, liyakwazi ukwakha, liyakwazi ukubhidliza. Ngisho ukuthini mangithi uthando liyafana nesando, liyakwazi ukwakha, liyakwazi ukubhidliza, ngisho ngoba baningi abantu namhlanje esibangcwabile 6 feet underground ngothando. Uthando Khehla into esensitive kakhulu, and iningi labantu abanothando abantu besifazane uhlale wazi ukuthi ekhaya makungekho umama kusuke kuyizeneze lo muzi lelo. Once kwaba nomama ekhaya kuzoba nemfudumalo, kuzoba nothando, kuzoba nokushisa, kuzoba nalento lena efuneka ekhaya. Yeah. Kodwa ngiyalisaba uthando Khehla maseliphenduka, ngoba aliphenduki kahle. Awukumbheka umuntu omthandayo ukuthi ngabe uhamba ngendlela ekumele uhambe ngayo yini. Akukho yini la lolu thando lwakho luzophenduka libe isikhali khona kuwe.